chapter 27 verse 13 uzisifundela asibambele verse 13 verse 20 verse 22 no verse 27. Genesis 27 verse 13 verse 20 verse 22 no 27. Ngicela uzisifundela egameni likaKristu Jesu. Siphinde sibingelele uNkulunkulu esenzele umusa egameni likaJesu. Lento yensindiso akuyona into yekhwepha, akuyona into edinga amandla akho. Genesis 27 verse 13 verse 20 verse 22 no 27. So uNkulunkulu wangilanda noma ngasindiswa ngiyisangoma bazalwane. Ngaba isangoma nje isikhathi eside from 2007 ngangithwasa kwaMashu. Hallelujah. Ngo 2009 ngangiqala ngisebenza. 2013 uNkulunkulu wangilanda ngasindiswa. Angiqalanga ngayeka ukuba isangoma ngasindiswa. Hallelujah. Asiqali siyeke siya uNkulunkulu sinjalo. uNkulunkulu bese ufika enza umsebenzi. Lento ensindiswa asiqali siyeke ukufeba. Asiqali siyeke ukuthakatha. Asiqali siyeke amadlozi. Sisindiswa namadlozi akithe khona. Sisindiswa izinto sizenza ngoba lo esiza kuye unamandla okusiyekisa izinto esizenza. Yes. Hallelujah. Ngasindiswa abathu asekhona amabili ayasindisiwe nawo manje. Jesus. Lento yensindiso ayiqali ngokuthi siyeke izinto ezizenzayo. Kodwa sisindiswa izinto ezizenzayo zikhona. Hallelujah. Akuwona amandla ethu, akuwona umsebenzi wezandla zethu. Angazi noma ukhona kule ndawo ongasindisiwe uthi mina ngisindisiwe. Angazi noma ukhona uthi impela mina ngisindisiwe. Ngoba namhla ngizokunikeza ubufakazi, ngizokunikeza isiqinisekiso ukuthi uNkulunkulu sihamba naye uyaswala izinto zabantu ababeyikhuluma nakimi ababethi soke sibone ngoba ikhwama ungayishisanga. Njengoba ushisa ikhwama nje ungahlabanga mbuzo emhlophe sobe nakho siyaphila. Hallelujah. Nakho siyaphila. Sizokunikeza ubufakazi isiqiniseko salento esihamba ngayo ukuthi iyaphilisa, iyagcina. uNkulunkulu uyamgcina umuntu aphile nakho siyaphila. Hallelujah. 27 verse 13. Ungahlala nje ukhuleke ngoba ngizoshumayela ngale ndlela, ngale phese ngaba ngizohamba ngayo. Yes. Verse 13. Isihloko sethu esokhuluma ngaso sizothi kungenxa yegazi. Awutshelo seduze kwakho ukuthi kungenxa yegazi. Akona amandla ethu kodwa kungenxa yegazi. Noma ungasazwanga lutho kodwa uma ubambe nje ukodwa uthi kungenxa yegazi. Hallelujah. Verse 13. Sizofunda incwadi kaGenesis 27. Soqala ukufunda kunumber 13. Unina wayesethi kuye, isiqalekiso sakho ndodana yami. Ubeka umuntu nje. We understand lento kusho unina. Yeah. Uthi isiqalekiso sakho ndodana. Hayi Nkosi yami. Isiqalekiso sakho ndodana. Yes. Unina wayesethi kuye, isiqalekiso sakho ndodana yami masibe phezu kwami. Isiqalekiso sakho ndodana yami masibe indodana. uRebecca waphenduka waKristu. Hayi Nkosi yami. Yes. Lalela izwi lami uhambe ungithathele wona. Uyabona nje wena ungalokhu uba worried ukuthi kuzokwenzela kanjani. Ngoba isiqalekiso sakho masibe phezu kwami. Wena wakho ukuthi uhambe ungithathele wona. Ikhona into mfundisi uLanga eyenziwa for the office use only. Wena ungabi worried ukuthi kuzokwenzela kanjani. Umsebenzi wezulu yekela izulu phela impilo yakho lidlale impilo yayo. Ungabi worried ukuthi kuzokwenzela
uphila kanjani. Yes, qhubeka. Verse number 20. U-Isaka wathi kuyo indodana yakhe, kwenzeke kanjani ukuba usheshe kangaka ukuyithola indodana yami na? Wathi, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyenze ukuba ize phambi kwami. Angithi yabona into yensindiso mawuyibambe namuhla. Kunabantu abazobuza ukuthi kwenzeke kanjani kwashesha kangaka into zakho, kwashesha kangaka waphumelela njengamanje. Bakhona abazobuza kusasa ukuthi kwenzeke kanjani. Ngoba wena uhlezi uza eDurban station uhambe no30 rand namuhla kwenzeke kanjani? Ikwenzeke izinto emawala empilweni yakho. Yes. Verse number 22. uJakobe wasondela ku-Isaka uyise wamphatha wathi, izwi liyizwi likaJakobe, kepha izandla ziyizandla zika-Esawu. 27. Verse number 27. Wasondela wamanga, wahogela iphunga lezingubo zakhe, wambusisa wathi, bheka iphunga lendodana yami linjengephunga lentimu ebusisiwe nguJehova. Uzovela ithandaze mama. Ngoba into anayo uJakobe into enziwe yiphunga. Hey, osem. Into eqale kwahlanja. Leli phunga hamba ngalo iphunga legazi. Kungenxa yegazi thandaza. Sishumayela. Baba egameni likaJesu waseNazaretha, izwi lakho lephula imisipha yaseLebanon. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle na incebo yakho Thixo wethu isazokhuluma izwi lakho, phinda ukuvula indlebe yethu yakwamoya silalele konke ukukhuluma kwakho ozokukhuluma. Konke lokho sikucela kwelihle igama lakho elihle uJesu Kristu. Amen. Lithi iBhayibheli kunowesifazane uRebecca igama lakhe. Wayekade egane uIsaka iminyaka isiningi abantwana engabatholi. Lithi iBhayibheli uIsaka wamkhulekela uRebecca ukuba athole umntwana. Wamkhulekela umntwana wabe siyahlala kowesifazane. Lithi iBhayibheli uthe umntwana uma isehlalile impilo yakhe kade ihamba kahle, impilo yakhe kade right, engaguli engenanix, kodwa mhla ekhulekelwe umyeni wakhe emkhulekela uNkulunkulu kade engabatholi abantwana wabe siyaqala wabamba. Uthe uma ebambile, lithi iBhayibheli waqala wagula. Eswini sakhe kwaba khona ukuqhukulushana, kwaba khona izinto engahambi empilweni yakhe. Why? Sonke lesi sikhathi izinto kade ihamba kahle, kodwa mhla iqalile wakhulekela izinto zaqala zaguquka empilweni yakhe, izinto zaqala zashintsha. Kwenze njani? Kungenxa yeprayer, kungenxa yokuthandaza uNkulunkulu awenzile empilweni yakho. Ofike waguqula izinto, ofike wabakhona izinto eyibambanayo empilweni zakhe, kwabakhona ongaphansi nongaphezulu. Iprayer make yafika empilweni yomuntu wesifazane ifike iguqula izinto ebengaphansi zibe ngaphezulu, kwaguquka amatafula. Kwenze njani kowesifazane? Ingenxa yomthandazo lowesilisa ofike wathandaza, kwaguquka izinto. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe kuzokwenzeka ukuthi uqale namuhla ibambe lento ensindiso uhambe nayo, and impizitho empilweni yakho iqale iguquke. Sifuna ukukutshela ukuthi maza qala zaguquka, ungamiyeki uNkulunkulu, umbambisise, ngoba kuyenzeka kube khona izinto oyiphiwe isitha, kube khona amabhizinisi owaphiwe isitha. Makwafika uNkulunkulu kufika kuguquke, kube khona izinto ezenzekayo, kube khona ungahambi kahle. Bekezela usendaweni right, ungamdedeli uNkulunkulu ngenxa ukuthi izinto empilweni yakhe ayihambi kahle. Hallelujah. Siyahlala simbambe uNkulunkulu, umbambe njengebhola lerabhi, umbambe bekuhleka, umbambe bekhuluma ngawe, noma ungaba i-talk of the town, kodwa uNkulunkulu asimdedeli, sihamba naye. Jesus.
Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli wabuza uRebecca ukwenze njani empilweni yakhe. uNkulunkulu wangamphendula, uRebecca wayophendula. uIsaka kuyena othandazile. Ngoba uNkulunkulu uzophendula abantu abathandaze kuye. Hallelujah. Oh Jesus. Wamyeka lo wayophendula kumoya. Wathi isizathu ingenxa lokuthi lento ayithwele akathwele just abantwana kodwa ukhulela izizwe. Uthwele izizwe. Yikho lento empilweni yakhe kuba khona ukuguquka kwezinto ngenxa yokuba uthwele izizwe. Akathi ukhulela into efana nabo bonke abantu kodwa ukhulela okuhlukile. Ukhulela izizwe. Hallelujah. Wathi omncane uzokhonzwa omdala, omdala uzokhonzwa omncane. Uhamba nezwi. uIsaka uhamba nje uyazi ukuthi uNkulunkulu uguqula izinto. iFirst born iphenduke yayilast born. iLast born yaphenduka yafe first born. Oh Jesus. Uhamba uIsaka uyithwele lento. Uhamba nayo. Kanti lo wesifazana akakwazi lokho. Hallelujah. Amen. So lithe iBhayibheli uma isesemdala uIsaka wabe sethi esebiza uEsawu kuyena omncane. Wathi okuyena omdala wathi mntanami angilazi usuku lokufa. Angisazi isikhathi sofika nini. Kodwa yinye into engifuna ungenzele yona. Awuhambe ungizingelele inyamazane. Ngidle yona bese ngikubusisa. Bese ngiyafa. Hayi. Angilazi usuku lokufa. Angilazi isikhathi sofika nini. Ngoba umzali isibusiso sibhodle saphila. Akuthi umzali esefile sigijime mina namacansi. Umzali esaphila asigijimi no blanket. Kodwa asigijima umzali esaphila. Hallelujah. Ukuze umzali abhodle isibusiso. Ngoba isibusiso somzali uhamba naso ephila. Uma yafa uhambe nesibusiso sakho. Uma yafa isibusiso sakho iphelile indaba yabo. Kukhona abantu abaphila eThekwini baphila bengenasibusiso. Ngoba emakhaya babhebe isabazali babo. Bahambe eThekwini isibusiso abanaso. Sizothi namuhla hambe ekhaya. Uyothi mame ngiyaxolisa ngoba isibusiso sakho sisekhaya. Glory to Jesus. Oh Hallelujah. hallelujah. Isibusiso sakho asikho umfundisi. Isibusiso sakho asikho ubishop. Isibusiso sakho asikho upastor. Kodwa isibusiso sisekhaya. Hallelujah. Hayi. Oh Jesus. Angilazi usuku lokufa. Kodwa before ngife angifuni ukufa ngisibusiso ngasibhodlanga. Ngoba abazali ngisho ngayisidakwa kuthiwa uyagraduate kodwa sihamba naso isidakwa ngoba siyangizala noma ngabe siwumthakathi ngihamba naye ngoba uyangizala. Hallelujah. Jesus. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Kunabazali uthi bahlezi iminyaka bezizamela impilo. Omunye mhlawumbe akawutholanga umphema ukudayisela la esikhona, omunye udayisela ehlala emvuleni. Hey, Nkosi yami. Kodwa uzothi umntana wakhe uma eseseqala esegana eqala ethi uma uyathakatha. Hey, Jesus. Kodwa namuhla sizokutshela sithi lowo mthakathi lowo. Lowo mthakathi lowo. Lowo mthakathi lowo. Noma ungasindiswa kanjani mntakama ungalenzi iphutha. Lokujika ngihlale ngibatshela lapha every Sunday ebandleni. Ukuthi yabo imndeni esihlala kuyo, amakhaya esihlala kuyo, uma kuthiwa kuhlatshiwe njengoba abantu sebaba amaNazaretha bonke yonke indawo.
emakhaya imisebenzi siyenziwa on Sunday. Angikufuni wena Sunday ngikubone ulokhu uthwala ikhanda uze esontweni ekhaya kube kwenziwa into. Hey Nkosi yami. Ekhaya bathuma bani? Ubani ozowasha izintsha zemcimbi? Oh Jesus. Abantu banethe besindiswe baphenduka ama-street kid. Bebaleke ekhaya beyohlala emishini. Ngifuna ukutshela thutha emishini buyele ekhaya. Hallelujah. Oh Jesus. Noma ngabe ubaba uyisangoma, noma ngabe umawe uyisangoma, sisindiswa nazo izangoma, sihlale nazo siyithobele. Uma wakho, ubaba wakho, musu kusindiswa uthwala imithwalo. Phenduka kwi-street kid, hambe ekhaya. Yohlala efletini. Hey Nkosi yami. Hambe ekhaya. Hambe ekhaya. Oh Jesus. Mina nje bashanga ugana umfundisi. Kodwa makuphepha uthi ekhaya kuhletshini. Uthisha la kaMasho kufanele ahambe aye ekhaya ogaya utshwala. Hey Nkosi yami. Ekhaya gaya utshwala. Before ngife angikwazi ukufa ngife nento zakho. Ngifuna ukubusisa kodwa kwenzeke ukuthi ngikubusise. Ngoba wena isibusiso siyasetshenziswa. Isibusiso siyajulukela. Hambe ekhaya. Amen. Hallelujah. Uyele ekhaya. Lithi kanti iBhayibheli unowesifazane olalelayo yonke lenkulumo enze ngekamela. uRebecca wayilalela wathi esuka wayigijima wayobiza lo wathi lalela ubaba wakho ufuna ukubusisa umfowenu. Kodwa ke manje ngoba ngiyabona ubaba wakho ukuthi ubambelele kumfowenu uthanda yena. Kodwa manje wena nansi into engifuna ungenzele yona. Ngifuna ukuthi uhambe uye esibayeni. Ngoba impilo mayifuna ukuguquka empilweni yakho iguquka ngesibaya. Uthini umfundisi? Ngisho kahle lento ngoba ukhona owafinyelela esibayeni. Ukhona owazalela esibayeni. Abanye bezalela ezibhedlela. Ukhona owafinyelela esibayeni impilo yethu yashintsha. Uyibona impilo yethu sihamba nje sihamba impilo yethu ishintshile ngenxa yomuntu owazelela esibayeni. Owayitshela wena ukuthi isikhathi sokuhlaba siphelile. Isikhathi sokuchitha amagazi siphelile. Kuchithekela igazi. Kungenxa yegazi. Kungenxa yegazi. Wathi mntanami uRebecca waphenduka uKristu engakafiki uKristu. Wathi mntanami isibusisi isiqalekiso sakho. Uthe noma esho lo ukuthi no ma. Angikwazi ukuyenza lento. Wathi if ubaba engibona ukuthi angisiyi umfowethu bese yangiqalekisa. What if sifuna ukutshela namuhla ukuthi what if it's not for you, it's for the office use only. Yekela yena phethela kuwe musho ukuthi ngizosindiswa kanjani izinto zinje. What if it's for the office use only. Yekela izulu no what if lenza umsebenzi wena hamba ungenzele wona. What if sabingelela mfundisi uJesu. What if it's for the office use? Hallelujah. Uthi ma kuzokwenzeka kanjani? Uthi lo wesifazana uRebecca womntanami yekela ungabaza into engifuna uyenze hamba ungithathele wona. Gijima uye esibayeni ukuze konke into zakho hamba esibayeni. Kungenxa yegazi. Hallelujah. Hayi nje mina ngisaphila kanjani lento yensindiso ngoba intamba ifakwe kade mina nginentambo engihamba naye. What if it's for the office use? Izulu liyazi. Sihamba nje asikho khalweni. Sihamba nje akukho esiyami ngakho.
kodwa sithembela lo wafana. Hallelujah. uRebecca waphenduka uKristu engakafiki uKristu. Wathi yekela ukubalisa wena into esidalekiso mangabe bekufanele size kuwe kodwa sizekini. Hallelujah. Sihambe emakhaya kuneyinqalekiso angabe ihlezi kithi kodwa salalela lo wathi if it's for the office use only usayekela izulu layithwala noma ungastalekisa kodwa isitalekiso asikho kuthina sithwele loyo wasithwala. Hallelujah. Kukhona abantu abathwele emhlabeni kodwa thina sihamba sithwele. Hallelujah. Kungenxa yegazi. Lithi iBhayibheli lo wayenza yonke lento. Wahamba wayisipayeni walanda izinyane. Wahlaba unina wamenzela isilovo. Hallelujah. Wagqoka ikhumba wahamba wagqoka neziphandla waphenduka wawumfowabo. Uma ifika lapha uthi no izwi ngiyalizwa. Hallelujah. Izwi ngiyalizwa. Kodwa manje ikhona into engixakayo. Ikhona lento esikuyo. Izwi ngiyalizwa la kamhlongo. Kodwa manje mangithi ngiyalalela, mangithi ngiyadonsa esimeni somoya, esimeni samandla, somuntu omdala ayimali, ikhona lento ohamba nayo, uhamba nephunga izwi elakamhlongo, kodwa iphunga liyangikhulumela, iphunga liyanginegotiatela, iphunga liphenduka isubstrate, wazenjani, wakhona isubstrate, wakhona iskorpioni empilweni yami, kungenxa yokuthi ngalalela owesifazane uma ethi ngigijime ngiyothatha ngilethe kuye angenzele isitofeni. Manje izwi liyazwakala kodwa manje kunelephunga empilweni yami. Izwi ngiyalizwa. Impela lingayila kwasibiya kodwa manje ikhona lento engidonsayo. Hayi ikhona lento engidonsayo iphunga kungenxa yegazi. Impilo ishintshile empilweni yomfana omncane kungenxa yegazi. Iphunga ngiyalizwa kodwa manje ikhona lento ethi angidedele. Ikhona lento ethi angidedele. Hey, bakhona abahamba namanzi kodwa namuhla ngizoqinisekisa iphunga. Hallelujah. Noma mase wabengathini ngempilo yakho, noma bethiwa sawuphinda ube into yalutho, kodwa namuhla ngizoqinisekisa Bishop Langa, ngizoqinisekisa kunamandla ephunga. Hallelujah. Wathi ekhuluma lo, wathi baba ngilethile nasi isilovo. Washo ukuthi iphunga linamandla ukunezwi alikhulumayo. Hallelujah. Izwi yilo asipiki. Kodwa manje iphunga elomuntu obekufanele ngimnike something. Sifuna ukutshela ukuthi kunomuntu owadela indawo, kunomuntu owasuka washiya ubukhosi, kunomuntu owasuka washiya indawo ephakemeyo, wehla wesemhlabeni ezothatha ezonikeza iphunga ukuthi noma izwi lingakhulunywa kodwa amandla kube yiphunga esizwayo. Ngizomemezela ngenegotiator namuhla. Akazi noma ukhona othi ngidinga isoftware. Akazi noma ukhona othi ngidinga ulegal wise. Hallelujah. Ngizodinga iscorpion ngiyasibona, nosalam ngiyawubona, no-unmutual ngiyawubona, kodwa manje into engize nayo i-different. Akazi noma ukhona enosebenzisa isefe ekhaya. Angazi noma ukhona osebenzisa noma i-omo. Kodwa
namuhla ngizokutshela angifuni ukukhuluma ngeomo yakho kodwa mina ngifuna ukukhuluma ngeyami engiza nayo angifuni ukukhuluma nomushwali wakho ngoba ngazi ukuthi nihambe nagcinaphi kodwa namuhla ngizokutshela ngesivumelwano sami leyami engiza nayo ukuthi eyami namandla eyami ayidingi mandlami eyami ayidingi lekelelwa eyami ayidingi uvuka ebusuku eyami ayidingi ukuthi iye emehlane kodwa eyami wayona ehlane ukuze kuphile mina bakwamemezela kuthiwa weJeremiya phuthuma umkhiphe uJeremiya emgodini engakafi ngoba kafuneke esefile kodwa ufuneka ephila wathi mayifika wasuka umbona ukuthi uJeremiya uphakathi emgodini kodwa before ambonze akafunanga umbonza ngezinto ezibiza walanda indwangu emadlephudlephu walanda indwangu emanikiniki namuhla eThekwini station somemezela ukuthi nansi indwangu emadlephudlephu indwangu emanikiniki indwangu edelelekile indwangu engazalwanga mshadikazi indwangu oyibisele ebhono indwangu okuthiwa yakaJuda kodwa namuhla izokukhipha emgodini ungakafi nathi indwangu emanikiniki akudingakalanga indwangu enegama akudingakalanga indwangu ehamba efika ngezinto nezibizayo kodwa waphonsa emanikiniki wathi thatha uyifaka emakhwapheni bamkhipha emgodini engakafi somemezela ukuthi ngenxa yegazi angiyazi impilo yakho ibambene nani kodwa namuhla kunamazwi akhuluma empilweni yakho kodwa namuhla ngizokutshela ukuthi kungenxa yephupho kungenxa yegazi ithi iBhayibheli lo wesilisa umfana uyise sembambe kanjani wakhulunyelwa yiphunga uyise emchitha lithi ivesi la esigcine khona lithi la esigcine khona uyise wambiza wambamba wamhaga wamhogela wambiza wathi sondela lapha ndodana yami lithi iBhayibheli wamthinta athi ohlabelelana nokuphathwa ezakhe izandla ngoba isandla sakhe asikhathazi isandla sakhe asithelanga sikubizele esandleni esingcono isandla esingaqhathazi isandla esingadedelanga uma ubanjwe isona ngathi ubanjwe noxhaka ngoba isandla sakhe asikudeli noma sebekubize ngamagama bathi uyisifebe kodwa le isandla sakhe asikudeli isandla sakhe asiqhathazi ukuthi ekhaya akekho owaphumelela akekho okashada kodwa uma wafika esandleni sakhe make wafika ezandleni zakhe akazi noma ukhona ofuna sithi sivala namuhla sesimintroduce kulesi sandla isandla singaqhathazi lamuhla sizokulethela ubaba ongazi ukushiya mhlawumbe ukhona ubaba obunayo ubaba washona ubaba walahla ekhaya kodwa le baba engizokhuluma ngayo ubaba ongadedelanga lithi iBhayibheli wambiza wasondela wambamba wezwa ukuthi no ngibambe indodana yami ebikade ikude namuhla isiseduzana lithi iBhayibheli wabe siyamanga angazi noma ufuna ukhona nofuna leyo haki namuhla ihaki engafani namahaki nami ngiyakhumbula ngiqala ukusindiswa ngimukela uJesu kukhona ikhwama ngiyisangoma ayithi sangomana samabhayi kabe isangompela namanje nje basafika kodwa usho ukuthi khona isandla singibambile haleluya haleluya wambamba uthe uma embamba wabese esekhuluma isibusiso wathi ngiyakubusisa namuhla ndodana yami
ngoba isibusiso sila odeleleke khona la endaweni edelelekile. Uma ukuthi ekhaya ubabukela phansi, ngifuna ukuba ushayele phezulu uqonde ekhaya mntaka ma usuhamba nensindiso manje. Usuthi ma ngiyaxolisa, ngikhulumanga kahle, kodwa manje sengimukela uJesu othi angibuyele ekhaya ngoba izinto iqala ekhaya. Ubavezela insindiso ekhaya. Nasi isandla mayikhona othi mfundisi awuthandaze nami namuhla, ngiyasidinga isandla, ngiyayidinga icomfort ngoba bazalwane izwe sikulo izwe licorrupt ngendlela emangalisayo. Kodwa namhla ngizoqinisekisa ukuthi khona indawo esiyakuyo, inyembe zonke eziyosula, umhlungu bonke abuye bungasekho. Ikhona indawo lesogonwa khona, ikhona indawo la kuyothiwa wenze kahle my son. Sisazogonwa bazalwane, noma ngabe washiwa umyeni, kodwa ngifuna leyo muzwa ogonwa u-understand namusazogonwa izandla ezingcono kakhulu. Siphakame sibeke inyawo zethu. Nasi isandla esifuna ukugona namuhla uma ikhona ethi ngicela ukuthandazwa kanye nami uJesu ngamdinga empilweni yami. Sivola amehlo kanjalo sonke. Uma ekhona othi uJesu ngamdinga empilweni yami, aphakamise izandla zakhe bonke bavala amehlo. Ngoba impilo yomuntu iyashintsha namuhla. Kunezandla ezingcono, kunamazwi akhulumile empilweni yakho, kodwa namuhla ngenxa yegazi, kungenxa yephunga lokuphathwa ezakhe izandla asiyise ekhaya mhlabeni lokuphathwa ezakhe izandla Eva,